hayi abomsakazi basebebethi. Oh, sifisa ukuthatha leli thuba ukuba sibingelele abacosheli beindaba abakhona phakathi kwethu abasuka kumaziko ahlukene khuleke kwabendlovu bonke abakhona dunomthiya nabalalele emakhaya ngoba besinqosile sithokoze njengoba izindaba besinqosile uba sibe nalesithangami namhlanje lapho sizodingida khona amaphuzu amathathu inkulumo yokuqala kamfundisi uthula sizwe Buthelezi abeyibhekise esizweni njengalowo obizwa ngoNdunankulu iphuzu lesibili kube yokuxoshwa ngobuningi kwalabo abebe sebenza besebenzele eduze kamntwana uMesuzulu. Iphuzu lesithathu kube lohlelo lenhlangano kaANC ukuyobungaza iminyaka eli111 kwakhothama isilo sasoSuthu. Umama ngawoSuthu kaBulali uyasizile uqotha imbokodo nesisekelo sihlaba babhense ngisho nabangemuva ngisho nabangaphambili. Kepha ke ngaphambi kokuba siqhubeke kumqoka ukuba sibuke ukuthi sikuphi manje esigabeni somzabalazo wokwesekela nokuvikela isihlalo sobukhosi bukaZulu. Siyakholelwa ukuthi kulesi sikhathi ingonyama uzonda amagwala unakho ukumukeleka ukukhulu esizweni naseyinhlakeni ezehlukeneyo ngoba izwi layo ingonyama kalisaweli phansi lapho ilikhiphile njengomlomo ongathethimanga. Sizokhumbula ukuthi ingonyama selokhu yahlala esihlalweni uqinisekiswa ngokufaka ngomndeni esibayeni esikhulu sasenyokeni. Ingonyama lokho ikhale lokho ngalokho ekubona njengokungahlonipheki kukaMdlokombane isilo sakhothama acknowledgement honor or recognition kusukela sakhothama isilo. Kepha ke siyakuthokoza ukuthi leyo nhlabamkhosi yengonyama kayiwelanga phansi ngoba umkhandlu wakaNongoma ususithathile leso sinqumo noma unazo lezo nhlelo zokuba lo yamkhandlu uqanjwe ngengonyama uMdlokombane nokusijabulisayo njengendlunkulu ngoba nalapho uphuma impi ngawukwazi ukuba uyonqoba ezizweni unganqobile lapho ohlezi khona. Okwesibili sokhumbula ukuthi ngemumva kokugejengwa nokubulawa kabuhlungu kwenkosi yakaKhumalo kwaqoma intaba ingonyama yakhipha amazwi aqinile ikhalaza ibabaza ngaleso sihluku nokubulawa kwamakhosi esifundazweni kubonakala ukuthi akwenzeki lutho. Siboneleke lapho uSalga oholwa ngomhlonishwa uThamintuli usibiza isithangami sabezindaba ukuba bezokhuluma ngalolo daba. Kumqoka ke kithi lokho ngoba ubungonyama nobukhosi ubunikezwa ngomndeni hayi olunye uhlaka. Uhulumeni usuke seyogcwalisa nje okuhle kakhulu futhi kulolo hlelo leyo nkulumo yokuqala
kaMfundisi Buthelezi nesazokhuluma ngayo naye walandela emazweni engonyama uzonda amagwala wakuveza ukuthi ke nabo bazoba nalo uhlelo lomkhuleko ukukhumbula amakhosi kanye nezinduna ezagetshengwayo zabulala. Izwi lengonyama kuyasithokozisa futhi ukuthi selihambe laze lafinyelela kuhulumeni, ngoba kuliqiniso ukuthi kuyicala elafakwa ngumntwana waseKhwezi, umntwana umbonisi ebelihlezi mhla zili-13 kwephezulu. Umongameli nondunankulu wesifundazwe bathe abezokuphikisana necala elifakwe ngumntwana noma lokho akuyele enkantolo. Kuligxathu elikhulu lelo kwengonyama ukuthi izwi layo ilibeka ngokuliqiniso nangokwethembeka ezweni selihambile laze lafika kuhulumeni. Sithi ke masilithathe lelithuba ukuba simtuse umongameli, simtuse nondunankulu wesifundazwe ukuba lapho ingonyama ihlaba umkhosi bese beyilalela. Siyakholelwa ke futhi na ukuthi nakulo icala elisematheni, icala elisepitoli neselifuduka libheke enkantolo yokudlulisela kwamacala eBloemfontein, ukuthi umongameli kanye nongqongqoshe kazwelonke wezokubusa ngokubambisana nezindaba zobuholi bomdabu nalapho futhi bazokwenza okufaneleyo bengaledluliseli icala. Okunye okumqoka kakhulu okwenzeka namhlanje njengoba sihlangene nje enkosi ucetshwayo esifundeni senkosi ucetshwayo, lo daba lokuhlangana kwezinduna zididiyelwa ngumdidiyeli ubaba uXulu, lapho sibonile kwezokuxhumana ukuthi nabo babeze umhlangano osukwini namhlanje ukuba benanele ikhwelo elahlatshwa ingonyama ngemuva kokuba kuqokwe umfundisi uButhelezi bese bembiza ngondunankulu. Ngalo ndlela bekumqoka ukuba kuvele lokho esizweni ukuthi lesi sikhathi samanje ingonyama iyo enikezwa uholo, futhi uholo lwengonyama luyananelwa isizwe nayizinhlaka zikahulumeni. Sesikushilo lokho besifisa ukuba singene ephuzweni nqangi lokuqala okuliphuzu lenkulumo yokuqala kaMfundisi uButhelezi ayibhekise esizweni. So lokho siqhubekile sithi ngumfundisi uButhelezi ngoba ngokwesiko nangokuyiqiniso kaSiye undunankulu zabekwa izathu zalokho kwisihlangamisa bezindaba sebenaso mhla zimbili